Izintatheli zeNewsroom Africa ezikwethulela lezi ndaba zethu bezinkanise ezweni lonke zicoshela ukusuka nokuhlala kokhetho. uZiyanda Ngcobo ubesenkandla enyakatho yeKwaZulu-Natal. Owayengumongameli weNingizimu Afrika umnumzana uJacob Zuma useyibekile induku ebandleni wavota la entolweni primary school eNkandla. Ubonakale egqoke impahla zomkhonto wesizwe iqembu elisha alisungula ngonyaka odlule. Khona lapha eNkandla owumholi we-IFP umnumzana uThami Ntuli naye uvotile esikoleni khona lapha eNkandla. Ukuvota kosuku namhlanje kusikhuthaza esikhulu sokuthi intando yeningi yalithola ithuba njalo sezizandleni ke zabantu abavotayo okufanele bona-ke benze ubulungisa ukuthi bakhethe uhulumeni ozokwazi ukulungisa umonakalo khona ngoba akekho ngawubona umonakalo akekho futhi ongenazi izinto ezimkhathazile kodwa nje sekungonembeza ba-understand ukuthi ukuvotela ukhetho lolu akufani nokulandela amaqembu ezepolitiki asovele ngakwenzela lutho ngokwalandela nanongawalandeli kodwa lokhu kusuke kuzokuthatha isinqumo ngekusasa ley'ngane zethu sokuthatha isinqumo ngesifundazwe seKwaZulu-Natal kothatha isinqumo futhi nangezwe lethu. Abaholi abaningi bahambile iNingizimu Afrika yonke ukuze bazokwazi ukuvota la esifundazweni saKwaZulu-Natal. Umkomishina wamaphoyisa uncencile ukuthi bonke abaholi bakhulume ngezwi elilodwa bangagxovi umphakathi. We're having political parties that are campaigning in areas that were predominated by other political parties. And they do that freely, and there's not been any problem. So it's a maturity that we've seen and observed. Same with celebrations after the results are announced. We hope and trust that the leadership of all political parties are going to understand that people must act responsibly at all times. As they celebrate, they don't provoke others. Ezindabeni zethu ku Channel 163 kumzansi wethu ozethulelwa iNewsroom Africa Channel 405 nginguZiyanda Ngcobo ngibika ngisenkandla.